Amusungingiza khona into eqondile. Uyazi problem esibhekene nayo lana eyokuthi uMayeni will never accept ukuthi she's wrong. Okuphi oku-wrong engikwenzile mina weMusa? Uma ngabe sesimfake ekutheni u-wrong, Okuphi oku-wrong engikwenzile manje? Uzokhuluma njengoba ekhuluma. Mase ngiresponda to that, then sengine problem. Usho ukuthi ufanele uhlaze uhlaze, ngingasho lutho mina. Sengiqedile ke Mayeni, bengifuna ukuzothola nje Wenza ukuthi engazuthi awuyi ene wena ekutheni. u-right. Angisazi-ke, But-ke kulungile. uyokhuluma ngesikhathi sakho lokho ukuthi ngi-right noma ngi-wrong, but today it's my day. Hamba. Sesiqedeleni ukuthula noma usalalela iy'ndaba lezi zokusangana kwaMayeni? Kulungile noma ngathi Sesiqedile. ngiyasangana. Thank you. Njonjo, ngicela ukunikeza imayikhi, sengiyahamba. Hayi, hamba. Because angazi fanele ngithini, siqedeleni ukuthula. Uzozenza isilima lana. Qamba amanga lana.